Ividiyo, ividiyo mfana, sofika. Ngeke la khehla lami. Kuzimalanga. Sengihambe ngafika emagcekeni akho ke khehla. Ngakutshela ngathi ngizofika unyaka omusha ufikile. Kade lemnyama. Angisabi isipoko sakho. Awu manje. amadoda, amadoda. Hayi, zikhona kade lemnyama, singaphuma zigijimisa, zikhona. Angisabi isipoko sakho, ngizwile kwathi kunezindlu ekungangene kuzo la kwakho. Ngile makhulumane phela leyo. Awungifake phela khehla. Hayi, makhulumane, Awungifake uzilile. sengiphenduke nje kanye khehla, ngeke uzwise ukuthi ngiphethe. Baba kaSipoko sendiya. Usilile umakhulumane, kanafika le kakho wala kungifaka endiyeni. Yabona phela khehla, uma lo nyaka njengoba soze wangena nje kanjena khehla. Ngendlela ofome ngayo nangendlela osebenza ngayo. Kona ke. Uyabona, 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 mangibuka labantu abala egcekeni khehla, kuyasho ukuthi Faka isembatho ungene ndumbeni, bhulela abantu. Abantu bakhona kade lemnyama. Uphakamile, uphakamile khehla. Uphakamile khehla. Abantu Awu bahlangene nokhokhovula amadoda. Ah, Hayi amadoda. madoda, ngeke ngeke kuthakatha mina. Ngawuyekele kuthatha. Ngeke ngeke. Ngizwa phela base omunye, abanye abantu bafika le kuwe lapha kwesipoko sendiya kubapringela, base bakudlala amafilimu, bathunywa ngenye inyanga le kuwe phela. No, kulungile khehla lami. Bangizokubona nje khehla, sesike singena ngathi sikubhunga kancane khehla, kuneziningi inqepha sesiyidinga. Yima, kubalekela le nkulumo. Cha khehla, Kuyi- asiyivale.